Maphakathi nesavana yaseNingizimu Afrika, kuhlala ubhejane ozethembayo obizwa ngokuthi uJabari. uJabari uyekuthanda ukucula, futhi ukholelwa ukuthi ucula kamnandi kunabo bonke kulelo zwe. Kodwa ngeshwa, lokho akulona iqiniso. uJabari ufuna ukungenela umncintiswano wamathalente waminyaka yonke. Ngakho ubuza abangani bakhe abakhulu ukuthi bayalithanda yini iphimbo lakhe. Abangani bakhe abafuna aphatheke kabi. Ngakho bonke bakhuluma amanga bathi, akubuzwa. uLayla nguye kuphela otshela uJabari iqiniso. Uthi, khona awuculi kahle kangako. Lelo iqiniso limsulwa. Uyangiphoxa, kusho uJabari. Uthukuthela kakhulu futhi uyahamba. uJabari unquma ukungamnaki uLayla. Ngosuku olulandelayo, uma emgqeni amahora amaningi nezinye izilwane ezifuna ukungenela umncintiswano wamathalente. Ngosuku lomncintiswano, uJabari ungena esiteji uqala ukucula. Ubhibha kangangokuthi zonke izilwane ezilalele ziyacasuka, ziqala ukumemeza zithi, phuma, phuma. Ezinye zimjikijela ngezithelo. Kuyadabukisa kakhulu lokho. uJabari uzizwa ephoxeke kakhulu. Uyasuka abaleke, agijime ngejubane. uLayla ubona konke okwenzekayo ekude, futhi uyamlandela. uJabari uthi, uqinisile Layla, angikwazi ukucula. uLayla uthi, akukubi ukungakwazi ukwenza into ethile. Akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Hawubheke mina, angikwazi ukudansa. Hey, uqinisile Layla, yakuhlula ukudansa, kusho uJabari ehleka. Ngalelo suku, uJabari ufunda ukuthi angamethemba uLayla ukuthi uzohlala ekhuluma iqiniso. Ufunda nokuthi akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Ngakho unquma ukugxila kwelilodwa lamathalenta akhe, amandla akhe. Ngonyaka olandelayo, uwina umklomelo kabhejane omncane onamandla kunabo bonke kulelo zwe. Noma kunjalo, uJabari uyaqhubeka epractice ukucula lapho egeza empophomeni. Futhi njengoba isikhathi sihamba, uya ngokuya ecula ngconywana. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com